Nkosazane yomhlaba, nkosazane yakoMvelase, ngikhala ngemvelo kwathi mhla beqeda ubuhle bayo bomhlaba yabaleka yazocasha kuwe. Konke lokhu kufakazela ngobuhle bamehlo akho, ubuhle bokumamatheka kwakho okuphelezelwa ngamazinyo ekhethelo, nobuso obuchachambile nobuzothile wona wona umthunzi wesihlahla somsilinga. Phupho lami leminyaka engiliphupha ngethemba lokuthi ngelinye ilanga liyobe impumelelo. Liyabingelela igagu lako Mangena, Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Yazonke inkanyezi yokusa mhla ngilahla ithawula, lathokoza nelanga mhla lingikhanyisela ungakhona. Yavongwa eqile inkanyezi yokukhanya enhliziyweni. Ukufika emva kwesikhathi ngiyavuma kulicala, kepha siyidlanzane sofika ngenhloso esiphusile. Ngiyakhula iminyaka kayingilindile, ngiyaguga isikhathi siyangibalekela. Ngivulela amasango enhliziyo yakho mntawezizwe, ngihlanyele imbewu yomthunzi engokhosela kuwe iminyaka neminyaka. Mangikubhekile ngibona ukuqhaza kwamagceke akithi koMangena. Uyimpumelelo yebhukeni izifiso zakho umuzi kayise, uyisigodlo sesibeletho sojakhi idade engizidisela bona. Uyimbewu engandile, ukwanda kwayo kunezifiso zokuthi iyoxhantela.